Tina sizofunda mahala Fone sofunda ngengane Tina sofunda mahala Funda mahala They're not on us, but Okay. This one you got a big man. Put him inside. Hey! what have you done? Get on the paraton. You've been sending him waiting Go inside. We're not your friend. Go inside. This is our time. Go back on. That we hear from them directly what exactly is happening, why are they being taken away by police? Let me try and ask and talk to this lady, but I can see that she's in tears. Yesterday I came for walk-ins and we were not supposed to leave, so we slept here. And then today when we were supposed to leave, the police came and chased us, and then I was sitting there now. Njengoba sibona ke umfundi lapha ke obeyobhalisela ukufunda esikoleni DUT ekhuluma nentatheli ye-ENCA News kuqinisiwe makuthiwa black child you are on your own kwazise amaphoyisa uma ngabe kukhona izingane ezimnyama zihlangene zithi ke ziyolwela ilungelo lazo lokufunda kuba khona ke izimo zokuthi amaphoyisa igcine bathatha futhi bahlukumeza labo bafundi ebagquma ke ejele labafundi babona bengena lapha ngeveneni bayishumi nambili kanti kubikwa ukuthi abazi lutho futhi abahlangene nalokhu ke abakuboshelwayo njengoba kuthiwa kade beyimele nje bebuka futhi ke bezama ukuthi baphephise impilo zabo ngesikhathi ke abanye abafundi bejikjela ngamatshe imoto yamaphoyisa abanye besonga befuna ukuthi ke bayodicilela isikhungo lokhu kwenzeke emuva kokuthi abafundi bephume ngobuningi babo baya kuso lesi sikhungo bethi bayozama enhlanhla njengoba ke befuna ke ukubhalisela ke ukufunda kanti ke lokhu kuthiwa kuze emuva kombiko ongalona iqiniso ophumile othi ama-walk-ins avunyelwe kulesi sikhungo bonakala ke izinkumbi zabantu zigcwele phama ihholo zithi ke ziyobhalisela ke ukufunda abafundi kuthiwa baye badinwa bagana unwabo emuva kokuthi ke uhlelo luhamba kancane lokubhaliswa kwabo kanti lokhu futhi kulandela ukuthi ke kuqinisekiswa indaba yokuthi abantu bayaphepha njengoba kusanesifo se-coronavirus kanti kuleli holo bekubukeka nje kungekho social distance abantu beminyene ngendlela eyisimanga ngingusiphelele xaba wezindaba zensimbi news eHarding.